Mina ngathi okhuluma uzothetha umgabadeli. Sikhona isipika la kuqala. Njengenduna. Woza, ophethe umbhobho akeze lo. Bani okhuluma? Ah, uzofakela mfakela, ubambe isandla. Isho. Sanibona, nginibingelele nonke balandeli beSilo sama-2K. UMamlambo okhulumayo kwezeSilo. Namhlanje silana ngesizathu sokuthi besinesifiso sokuthi si-celebrate usuku lokuzalwa kanye nalo iqhawe lethu. Inhloso yethu ukuthi nje sifuna ukuthi siyabonga kuyena because since saqala ukuba naye endimeni akakaze asishiye nanoma esedlondlobele ngamandla. Namhlanje sizothi nje siyabonga. Uma sikhala uyakwazi ukusabela, namhlanje usewumzali kuthina, noma ngabe nini akakaze asi-ignore uma kukhona esikudingayo kuyena. So namhlanje-ke sithi siyamkhulisa ngokwethu, sithi uNkulunkulu ambusise ngemali engaphezu kwala nayo manje. Hawu, anginama. Sanibonani. Hayi mina lo mina umgabadeli khona la kwezeSilo. Induna. Sasifisa ukulenza lolu suku lolu ukuthi celebrate naye ngomhla ka-2, kodwa kwangenzeka-ke ngomsebenzi. Sazama ukupintshisa-ke namhlanje ukuthi siye simthole ngempela, saye samthola ubanjwe nawumsebenzi-ke. Sithi hhayi qhawe, ungathi ungakhula bhuti, la mandla onawo njengamanje engathi engakhula nje ngizobale kakhulu, uzobe i-celebrity celebrity celebratest. Ngiyabonga. Ukhona umuntu ongafuni ukuvela bafethu, esike sithi masimveza kodwa siyazi ukuthi ukhona. Noma ngabaleka ngizomfuna ngize ngimthole. Sengifuna nje asho, asimzwange esho ngale. But namhlanje ngimbambe ngqi, ubanjwe yimina ngqi. Kunjani? Sifuna ukuzwa nje ungathini uma ngathiwa awusho nje. Namhlanje ngomhla 2 asikuzwanga usho. Nongasho. Asisicela ukuzwa kuthiwa wathini. Happy birthday myeni wami. Ukhule nje, qhubeke uyiphathe kahle and still carry on support abalandeli bakho njengoba ubathanda. Siyabonga to many more years. Siyakwazi unamahloni. Khona ufuna ukusho? Ngamafomu before ngiyofika kuyena. Happy birthday kwiqhawe, sifisela okuhle. Madoda. Phumelele, siyabonga ngokuthi uhleli ube nathi njalo uma sikudinga, hleli uzosabela. Siyabonga. Sweetie, ha, bani. Futhi nje siphile neminyaka. Ozala futhi. Oh, igaxela phansi. Oza sweet, oh sweet. Oh madoda. Ayi, Isandla sweet madoda. Hey. Yo bafethu na cha angithi nje ngibingelele futhi mase ngiyabonga kubalandeli bamfowethu uMjolisi ngabakwenzile, ngiyabazi-ke ke abalandeli bethu siwa kude kakhulu nabo, sisazama nje ukuthi singabantu nathi namhlanje singcono, angeke size sibe sibakhulu, singcono namhlanje, sekuyazameka bafowethu. Siyabonga kakhulu enikwenzele iqhawe lenu, niyakukhombisa ukuthi niyalithanda. Awejeni, ngiyabonga. Fani, ya, Hawu. phile isikhathi eside nomjolisi. Ngibani ya. Kanti kunjani la ekhaya? Mina ngumshuthi, kuyashutha la. Oh. No, ngithi bafowethu siyabonga kakhulu enikwenzile ngokuthi nigcine usuku lakhe lube impumelelo kakhulu, noma bebhizi kodwa uzamile ukuthi ebe nani ngosuku lakhe olukhulu. Umfowethu lona lokhu enikwenza kuye uyakubona, uyakuthanda futhi kakhulu, noma kuthiwa kunini uzohlezi enani. Siyabonga kakhulu. Asivaleke, sesiza umnikazi ola majiya ola mfana kaJija kalasi isilwane sehlathi awuphansi lemzumbe madoda kwaNdelo lapho phuma khona enkulu isigodi yakho. Eish, yeah, no, siyabonga kakhulu, sibingelele. Babukeli. Bawuphethe umusic la ya. Angizwa mkhulu. Qhubeka wena, sifuna uphethe umusic ngala, qhubeka la, masiqeda la sifuna ukudlala ingoma yakhe noma iyiphi azoyikhetha. Ngicabanga ukuthi. Nje bethi siyabonga kakhulu. Like yeah. Makuthiwa flattered. Yeah, mina uyinto mhlawumbe nje i-meeting mhlawumbe ngonile noma khona lapha but-ke kwawukuthi sengiyafika ngibona like yeah, it's beautiful, like bengabheki ngathi khona ishokoledi lapha nekhekhe, eish ya kulight kakhulu. Ubani lo wazi iminyaka yami pho ukuthi ngimncane? Abalandeli bakho ajoyina iSilo sama-2K kufanele waziwe. Ngoba siyajabula kakhulu uma kukhona abantu abakukhonzile emhlabeni. Ya, njengoba nawe ukhona. Nginikhonzile nje nonke kakhulu. Noma kuthiwa kuyiwa kuphi, ngizobe ngikhona. Nami ngiyazi noma kuthiwa ngiya kuphi, nizobe nikhona. Nabanye-ke abangekho lapha namhlanje, yabo. So nje ivoice yami ayihambi ngoba kuthini, but it's just because of uthando from abantu abahlukahlukene-ke. Mina lo neqhawe-ke mosquito nje, basho njalo kuthiwa mosquito, so ngidingeka kufanele khona bese kuyalunga kodwa, but I just appreciate what you guys did for me today. Right. It's not Uney'ngoma eziwu-188, angizazi nokuthi ingaki. Uma ungathi manje yiphi ingoma ufuna sikudlalele yona njengabalandi, esinalo idatha liningi, ufuna kudlalele? Uma kuthiwa kwenzekile mkhulu, bengizothi sidlale ngakaphumi, kodwa-ke kuzoba nenkinga uma siya lapho. Ya, usungasho ukuthi hayi kuyofana nodali. Awusona madoda.